Ngeke nilunge bafana ni weak, ngeke nilunge bafana ni weak. Kule weekend kusasobali, kule weekend kusasobali. Shaya mahits awapholi, shaya mahits awapholi, shaya mashisa awapholi, shaya mashisa awapholi. Juno shenjile zero shubi, Juno shenjile zero shubi. Ngeke nilunge bafana ni weak, ngeke nilunge bafana ni weak. Kule weekend kusasobalit, kule weekend kusasobalit. Shaya mashisa awapholi, shaya mashisa awapholi. Mina mangena estage bonke abantwana bathi bomile, bathi bafuna ukuphuza le juice. Mina nezami spend amadola, spend abantwana bara sifuna zokodola. Walala wazala wayisola, kwa left uphethe uzimdola, imali impande yesono. Money, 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 mali impande yesono. Hluleka nongazama, akulungi lutho, ahlangani lutho, akulungi lutho. Akulungi lutho, akulungi lutho, ndalikhanyisa, asikukhanye. Hey bafo, awucula ingoma edabusayo namhlanje kwenze njani? Hey baba, atangena lo Majuice no PBS abangijimisayo. Oh, kanti udlala abafana, yazi ngizwile kuthiwa bayatrend. But angikazizwa iy'ngoma zabo yazi. Hey, hayi uphuthelwe ke ke. Eh, labafana basho kamnandi. Hey, uthini? Hawu, manje mfo, manje uthola kanjani iy'ngoma zabo? Ungena lapha ku YouTube. Usesho ukuthi MK Msana, sobe seziyayivelela. Uzobe-ke bafo usubona ebhala ukuthi ziwu-two kodwa zona. Kade ngiculetha kulungu lutho nebhala ukuthi wentombi. Hayi, alright mntaba. Nami ngisasonga Hawu, ukuthi insizwa zami madoda bahlala ndawonye ngabe ikhuluma ngani? Awu, weba siyayixoxela nje nobhuti omdala. Kade sagcina nje nokuhlala ndawonye. Madodana nangijabulisa awungithola nibumbene bakithi kuyintokozo. Awu kangiso ndodana awenze phela uyolanda iy'mbongolo uyibophele bakithi sithi isikhathi. Hayi bo baba. Kanjani kodwa? Sengingaya mina, sungathuma mina ingane ikhona. And ngimdala kakhulu ke kunale ngane mina. Kanjani baba ukuthi usungathuma mina kodwa ingane ikhona? Hayi bo, nayi imhlola bo, ichile ingane kimi. Mina ngenza iy'ngane zami nonke and ngizothuma lo igazi lami engizwa ukuthi ayimthume. Ngakho-ke ke ndodana ngizoshona embongolweni njengoba ngisho. Hayi khululeka baba, imina engizokobophela imbongolo. Ungazongibhedela wena, ngithe Nkanyiso. UsunguNkanyiso nawe? Pho! Hayi. Khululeka mfowethu ngizohamba. Tembele uwe uwe wasiyo Dalikanyisa. Eh baba, ngibe nephupho elibi yazi nje. Awu. Uphuphe ini webafo? Ngiphuphe nangu uManqumalo ezindaweni emnyama ekhaya ethi udinga ukwenza lihlambuluko. Angiboni into eyinkinga leyo, ngicabanga ukuthi nje beyiphupho nje leli elingasho lutho. Umama ubesithanda wendoda so njengoba vele engasekho kuyohlala vele silindile nje into ekanjalo. Amaphupho kanjani, ngicabanga ukuthi nje bekuyiphupho nje elingasho lutho. Mina ngifuna nje umuntu yokuhlala phakathi kwamanquma. Ayikhona baba. Qaswele umama yakho. Yebo bhuti. Asambe sobheka imbongolo, kumele solime. Mina noSizwe sinendlela sothola omunye ongahamba naye. Baba ngeke ngikwazi ukubophela imbongolo ngingedwa. Ngakho kumele ngimthole umuntu ozongisiza. Hey Geje, hey wena Geje, ngithe mina uthola omunye ozohamba naye, mina noSizwe sinendlela. Yini ongayizwa lapho, eh? Hayi, okay Mashobana kuyezwakala. Hawu, Mashobana, ake ngibuze nje niyakuphi vele? Akudoko ijayele wena lelo wengane. Mashobana. Mama. Ubaba la ekhaya wazi ukuthi usizwe kuphela. Ubaba usevele egibeza ingane nje phambi kwekhanda lakho. Eyi, ngiyakukhumbula mama lapho khona. Ulale ngokuthula manqumane. Baba Makhasi, kuningi okwenzakalayo ekhaya egcekeni okungididayo. Angazi nami ukuthi ngithatheni. Ngabe umazisile yena uMashobane ukuthi uze kimi ndodana? Ngibona singekho isidingo baba Makhasi. Ubaba ayikho into ephuma emlonyeni wami ngiyizwe. Kulungile-ke ndodana. Uyazi ukuthi mina ngimlomo ongathethi imama ukuthi ufuna ukungibopha iy'ncwadi nginazo. Yingakho baba Makhasi ngikuthembile. Yingakho nje ngize ngathatha isinqumo sokuthi ngivele ngiyinikele. Kulungile-ke ndodana, ngibona umama wakho ezungeza efuna ukuza kuwe kodwa kufikele. Eyi, hlezi simphupha baba. Selokhu washona, amaphupho ahlezi nje efika ngayo. Wonke umuntu egcekeni. Geja ngabe uzimisele ngempela ukufuna ukwazi ukuthi ngabe kwenzakalani ngempela kuleli gceke lakini? Nakanjani baba, nakanjani. Yabona nje uma ngingathola lokho baba, ngabe ungisizile kakhulu. Ngikhathazeke kakhulu ngikhaya. Samukele! Samukele! Yebo. Ngicela uthathe lesigubhu ungikhele amanzi ufake itshela omfula phakathi. Kuningi engikubonayo kuwe. Kodwa ngizokutshela khona uma wakho unehlazo ashiya lenzile. Eyi ngilalele Sodom, khuluma Sodom. Khuluma. Ndodana, uma wakho walala nomngani kababa wakho. Hawu. Kodwa baba uSibili uyazizwa ukuthi uthini? Uyazizwa ukuthi uthini baba uSibili? Hawu kodwa Sodom. Hawu. Muningi umonakalo uma wakho ashiya wenzile. Lalela. Uma wakho usafuna ukuthi enzele mhlambululo. Sekusuke yonke le tayela. Hayi baba uSotobe ngiyakuzwa. Kodwa hayi akukho engikukholwayo njengamanje. Inhlambuluko yani? Ukuthi uyafeba. Hayi hayi hayi. Akukhona lokho. Ndodana, kuyosiza ukuthi ungikhona. Ngoba lo mfana wokugcina akusiyo wakho imali. Yebo, yona yami engiyazi manje into engizokutshela wona namhlanje nkabi yami iyimfihlo unzima mhlawumbe ukuthi ngikutshene nkabi yami. Kunemfihlo lapha eseNokanyiso lapha eyokuthi awuzalwa laphana. Eyi manje angazi ukuthi nkabi yami leyo ndaba leyo ngizoyizwa kanjani, kodwa phela nawe uyazi-ke lapho wakuweza kuthiwa usiyo wakhona, kodwa manje nkabi yami ungaphumi ngoba kuthiwa manje kuningi okuzowela kuwena laphana. Usenzele into yokuphuza. Sibonga, sibonga. Baba, uGeja uthe asihlanganise umndeni. Kunodaba afuna ukulikhuluma. Bese ngifonele yena undodana. Azi uzobheda thini lo. Eyi. Ndodana. Yini ndaba mashobani uzweni? Enjengani ndodana? Mani wena mashobani uyayikholwa leyo nto leyo? Wena ngokubuka kwakho uma wengenze into enjengaleyo? Khuluma ngani? Yazi ngididekile mina ndodana. Ukanyise wafona wathi khona afuna ukusho angisazi. Awu. Ubengakakutsheli lutho. Hayi usisi, kanti kwenze njani? Angazi. Kanti uGeja utheni? Alindile nathi, asazi uzosukela ekhulume ngani naye. Baba namadodana akho. Ngibizele meeting bafowethu ukuthi ngizonazisa ngehlazo elashiwa lenziwa umama la emhlabeni engakashoni. Umama kunamahla. Unandoda nje yini na? Ngoba ngilele ngiphumule. Oh, ningakhali, nize ningakhali. Oh, ningakhali, nize ningakhali. Ngoba ngilele ngiphumule. Babazalwane ningakhali, nize ningakhali. Bafowethu ningakhali, oh ningakhali. Ngoba ngilele ngiphumule. Nina nonke ningakhali, nize ningakhali. Oh ningakhali, nize ningakhali. Ngoba Mana bafo. Vele yonke lento le uyenze kanjani? Hey uyahlala bafa, athi mina ngubani mina bafa? We bafo, angazi noma ngimncome ngesenzo sakho noma ngikugxeke. I understand boy, lo bafa ube igazi lakho. Hey, kodwa ayinamqondo yonke lento le. Sikuphi nje isidingo sokuthi kube yimina ofihla iqiniso? Okubeni kuzoba yimina umuntu ozoba nenkinga. Ngihlala la engingazalwa khona, ngazi kahle. Hey, umetholo umashobani uthi awuzalwa uyena. Hey uyoxoshiswa kwenje, uyoshonaphi ngempela? Ayikho nzima lento le wemfethu. Okwami nje ukuthi ngithole ukuthi kahle kahle ubaba wami ngqo ubani. Kade kululwe bafa, yabo nje into omele uyenze. Kumele uthole umngani kababa wakho. Umngani kababa? I'm sitting here wondering. Njalo futhi yami. Awu, hayo mngani wami, awusakhona mngani wami, khona mngani wami. Hawu mngani, hayi yathakwazi. Ziningi. Hayi. Kuphela kuphela ngemvumo. Hey, ya. Hey, ngakwazi. Ngikhona ngizama ukuthi wena usuwangishiya phela, siyohlala nesilungu, siwadlala ney'ngane zabelungu. Hey kuyangijabulisa mfana wami ukubona uqinile uyiqemane nje. Phekwa lezi zinto ey'ngako osudlule kuzo. Hey kuyangijabulisa impela ukukubona. Yingakho nje ukuthi angizokubona nezulu kuyena leli. Ngaze ngibuyele emuva ngingasakubonanga. Izinto ziyabheda mngani wami, iyale iyale, angazi amashobana ngijezisa ngenzeni le ngaka. Eyi, Ngenxa yesemngane wami, ngenxa yesemngane. Kakhulukazi ngoba Nxumalo kanye noGeja neyiphepha mngani wami. Hey, ngiyazizwa lezi ndaba zibuhlungu ngephepha mngani wami. Ngiyabonga mngani wami ngokungiduduza. Eyi, usho lukhulu kimi lokho. Hawu, awusho mngani wami. Babubani le ngane yakho leyo leyomagcina? Ngabe ubuza yena muphi? Lo wokugcina, uSizwe. Oh, yena impela. Uphi yena? Usaphila kodwa umfana. Ukhona bakithi umfana wami, usawubophela imbongo. Hawu yini vele mngani wami bakithi nibize umfana isizwe. Hayi wona mngani wami lokhu kufanele kugcina mncane. Umncane nje impela kugcina kusakhasa. Manje ngakho nje ngikubuza ukuthi sekushonaphi kona phela fanele abe yikho engificala ekhaya uhleli nakho kodwa ngiyamangala. Awungufici uwedwa. This is Troublemakers. Athi phuza udake ntwana thina siyahlehlisa ngayisukile amabheza kukhihlika amabhodlela kudabuka amaphampa singene ebox ufunda iphantshi ibhube singene crash ye wena ngizodla abantwana awubathi faka igqom nje wena dansa abantwana awubathi siyashelela ye kumsulu ngingumsulu phansi izulu ngivuka amahlozi ngikhonza abaphansi ngibona phezulu dlala ntanga thina satheka sure angiphuma kwanongoma wena ntwana uzogoloza ngayisuka sinobhulu.